It's fine, asiyenzeni siyikhulume la. Sithatha usibeke ngosuku lesigameko. Yini yaholela ukuthi kuze kulimala uphakamani ngendlela alimala ngayo? Engakusho bhuti ngizobingelela nje bonke abalaleli beKhozi FM. Igama lami nguPrincess wakahadebe. Usuku lesigameko sami nophakamani akukho lula ukuthi ngingakhuluma ngakho emoyeni ngenxa yesimo senkantolo kangangokuthi bengadingi ukuthi ngingakhuluma nomunye umuntu ngaleli cala ngingakhulumi naye uphakamani. Kangangokuthi njengoba sizoya khona angazi ukuthi isimo sizobanjani mabethola ukuthi kuwe kwaba nokukhuluma njengalokho ngoba kunanokucindezeleka okukhona kumina. Kepha engakusho kubalaleli uKhozi FM ukusho nje ukuthi ngingasho ukuthi bengikwi-relationship etoxic and bekunzima ukuthi ngingareporta mhlawumbe uma unga-understanda kunzima ukuthi ureporte yabo umuntu ukhalana naye ngoba usamthanda awazi ukuthi nakuzokwenzakalani kanti uba kwazi kwagcina kwafika kulesi simo-ke kwaba ukuthi-ke nangokuseyangibophisake kodwa nje okuningi angikwazi ukuthi ngingakwethula okhozini ngenxa yesimo senkantolo kahle kahle kube asikho ngaphansi kwaso ngabe ngiyakhuluma kakhulu kodwa manje ngivinjelwa isimo nami. Kepha nginamazwi nje ebengifisa ukuthi nje ngiwadlulise kakhulu kuyena naye ngifisa ukuthi awamukele nanoma ngingawamukela namhlanje noma ngingawamukela kusasa kepha angizophela amandla ngizolokho nje ngiqhubekile ngizithobile kuyena. Okay, asiwasho lawo mazwi lawo. Namazwi ngifisa ukwadlulisa kuyena uphakamani siya ngifisa ukusho ukuthi nje ngiyasithoba kuyena ngiyaxolisa kakhulu ngiyalibona iphutha lami. Umonakalo wenzekile kakhulu kepha nje ngiyazihlisa ngiyasithoba and ngizimisela ukuthi ngingenza noma yini engenza ukuthi naye abone ukusithoba kwami ukuthi angisithobi ngokusho nje ngomlomo kepha ngisithoba nangezenzo. Well, angilona ijaji kodwa ezingilalela ngathi kunetone ethi ngikwenzile because naye abusive njalo. Omunye umuntu engathi ziyalingana lezi zehlakalo ngokwevelo ngokwesindo sazo kodwa ke understand ukuthi uyasho ukuthi okuningi sazo yokukhulunywe ukukhulunywa enkantolo kodwa ngifuna ukuyibheka leyo uxolisa ukuthi kusuke ejuleni kwakho noma kusena into yokuthi ngangipay back for into obungihlukumeza ngayo. Ngizosho bhuti ukuthi ukuxolisa kwami kusuka ngaphakathi ejuleni njengamanje angizimisele ukuthi ngikhombe ngicabange ukuthi hayi mina kwenzekeni mina ngibe naleyo pride leyo njengamanje mina akungisizi lokho kweziyena nanoma ekhomba nanoma ebona ukhomba amasikazi lawo enzeke ngesimo sokuthi thina besinengxabano so ipride mina njengamanje angeke izingisize ngalutho ukusiza into ezosiza mina ukuthi mina ngiyibone iphutha ngisithobe naye ukuthi ngiyasithoba ngalawo mazwi ngifuna ukusho ukuthi lokho engikhulumayo kusuka ngaphakathi enhlizweni yami. Okay, sebenzisa igama lokucindezelwa yini ukuba lokucindezelayo? Njengoba kade esho nje ubhuti umdu wesho ukuthi nje hayi ngishishisa umopha ngani kwangempela futhi nje indlela ngicindezela ngakhona kangangokuthi angikwazi nanokukhuluma izinto ukuthi yena mhlambe into yasukaphi yena ufuna lokho afuna manje nanokuthi uma usenkantolo kuvele kuthiwa hayi isho yes isho no awukwazi ukuchaza lokho ukuthi hayi kwenzeka kanjena lento yasukaphi abafuni konke lokho bafuna ngale ndlela bona abafuna ngayo ingakho ngithi nginokucindezeleka mina angikwazi ukukhipha usenhlizweni yami kodwa nje kulokho angifuni ukuba lakho mhlambe yona indlela inkantolo esebenza ngayo mina sengimi kulokho ngibhekene nakho umuntu engaba nenkinga naye. Asikhulume ngokukhishwa kwento esenhlizweni yakho. Awuyikhiphe nangodaba lwezinsolo zokuthi wawungekho wedwa mhla uhlaseleka uSibiya. Khona umunye umuntu wawuhamba naye. Lowo muntu akaboshwanga. Why ungazange umveze igama lakhe? Nakulokho bhutwami nokuthi mhlambe khona ngimfishayo ongenze njani nakulokho ngizophinde futhi ngicele ukuxolisa ukuthi angikwazi ukuthi ngingakhuluma ngakho kanjena ngoba
ngitsheliwe ukuthi mangingakhuluma izinto ezinjengalezo zonke asibe ngaphansi kwenkantolo yabo. Awukho inkantolo yona ngitshelile ukuthi awuhambe wedwa noma izoba surprise ukwazi lokho. No, akaze ngile nto bebengakafiki kulokho enkantolo. Okay. Sibayasho ukuthi zonke izinto zangala ngaphakathi enkantolo sicela ukuthi singazizwa ngaphandle ngoba lokho kunganyufela isigwebo saphezulu kwaleso bungasithola. Ukhona usibiya la sesemaphethelweni kunanamahebezo ukuthi kuze kwenzeke lokho ingoba wawusola isenzo sokuthi uphakamani wabulala umntwana wakhe. Sikhuluma no-social worker uphilisiwe Hadebe ukubheka ke lolu daba lukaphakamani. Lolokho FM wena oyijaji ulalelile usisi ngendlela athi uyisola ngayo wayizwela ithoni yakho nawe wena ungathatha i-decision ukuthi lokho ngabe kuyisola yini uma ukuthi uzayisola but on the other side uyajustify lento ukuthi kwakumele yenzeke because of ABCD nanokuthi ke yeah man uzothobunya bonke ubuhlungu buye enhlizweni khona mase kunjalo ke kuthini mawusubona ibazi namaskazo shike nawo lo umuntu lowo na indaphinde yavela futhi ukuthi usisi uthi kwakube relationship ibi toxic mhlambe sona sizathu lesi sigcine sikholela ukuthi kuze kuzofika la mawulalela be case uyilandela nazo senkantolo uyavuma naye ukuthi hayi kuba tough lapha ya imibuzo abuzwa yona abashushisi so ke udaba lutha libe kanjalo ke phamane mfethu ufuna ukuya kwi-social worker but ngiyafisa ukuthi ke sizwe side lakho ukuthi moving forward usisi uzoya enkantolo ephindele imali imgweba leyamgweba yini ubufisa ukuyibona yenzeka kusuka manje engifisa ukuthi kwenzeka njengamanje ukufocusa kumina ekuthenini ukuthi ngiyacela iSouth Africa yonke ilule isandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngenzele operation surgery yakhona le yobuso nasemzimbeni ngikwazi nami ukuthi ngibe ngconywana kulesi simo ngibhekene naso njengamanje mhlambe lokho enhlizweni ngingakhulula kancane ngikwazi ukuthi ngibhekane nabantu nobuhlungu engibhekene nabo njengamanje Okuthoba lethu ngisithathe udokotela wayethe ingaba imali engango 800,000 yo but ke naye wayengekho 100% sure ukuthi ngaba ngaphansi noma ngaphezulu so ngiyafisa ngeSouth Africa ukuthi ilule isandla kuleyo ngxenye leyo ukuthi ngikwazi ukuthi ngifinyelele kuleyo mali leyo ukuthi ngikwazi ukulunga nezinto oyigcobayo kuthiwa zithi mhlawumbe usinike idea ukuthi ugcobe izinto kanjani ezibiza izinto engigcobayo angigcobi nje nanoma yini kuno cream engibafakayo ukugcoba wona emzimbeni nanensipho okugeza angigezi ngo sunlight laba no protex ngicela uzayibalanga ngiyaxolisa kulokho kodwa nje ilezo nsipho kanjalo engena perfume engisebenzisa ngoba even ne perfume angiyifaki angigcobi ngicina nje nge-roll on pen yo and zibele zakhiwe ngendlela ethile yabusana nawo yebo nje kunjalo ngoba nanomzimba nje wami njengoba uluma nje so kunezinto ngiyazi ke bangifundisa nodokotela ukuthi mase kanje kumele ngenze kanje because kumele ngigcobe kathathe day so manje futhi kumele ngihlezi ngiclean abantu abaningi banokungibona sengihlezi ngiligeza yathanda bakuseni ohleko lisekhona ukuthi hayi indoda iyalapheka nokulungile man nangeso into indlela sesiyakhuluma ngizokwenza nami ukwenza follow up wezinye izinsizwa ezimbili uSiphamandla Mfantombela noMuzi Ntombela balaphane babanango babethe bazofaka umncane just ukusupporta kulokho ukuthi ukwazi ukuyithenga lezi zinto while sabheka ukuthi umsamari yabalungileyo singabathola yini abangenza le operation yeah okay ulungile ngoyichecka ke insizwa ngidlama ukuthi balalela uSiphamandla noMuzi bazosilekelela sigijimeni ukukhulu ukuphuthuma siyeke kudadewethu uphilisiwe Hadebe philisiwe sekubengelela sikwamukele ku cause ekseni siyavuma Ungane siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sinikeza sona ekseni kuyivuka Africa Breakfast Show udaba esilokhu sinilandele njalo engcane mhlambe luya bheke emaphethelweni uthini nje wakho umbono mayelana nalesi simo usilalele
Ngoba eqinisweni nje leli lonke kwenzekile njengamanje sithi kwesinye stage noma kwelinye izinga layo lolu daba lolu ngokulandela kwethu. Uma ngizwa la uthi sekhuluma ngoba phela manje indaba esibhekene nayo namhlanje ingokuxolisa kukaZihle. Uma ngimuzwa uPhempe sekhuluma uyachaza la ukuthi akanikezwa ithuba enkantolo lokuthi achaze kabanzi, uyayibeka ingcindezi ayitholayo ngokubuka kwakhe enkantolo. Kodwa-ke bengifuna lesibuka ukuthi kahle kahle ngize ngifike esigabeni sokuthi ngizocela uxolo kahle kahle kusuke kusuka kuphi, ngoba kunezigabanyana njengomuntu osuke ecela uxolo njengokuthi nje sengibonile ukuthi no lapha mhlawumbe ngenze kakhulu ongeqisa isandla, bese-ke ngizocela ukuthi no ngiyakuvuma iphutha lami, bese kuqala mina uqobo lwami ngizicholele mina ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole umdlandla phela ukuhamba ngiyoqonda kangcono menziwa. Uyayizwa leyo nto? Njengoba echaza la uPrincess ukuthi usathola ucindezeleko nani ngiyafisa ukuthi going for mhlawumbe nayo ikhona i-therapist eyihambayo, but-ke kube ikona ukuthi she understand noma i-impact yalolu xolo ayicelayo kulesi sikhathi samanje. Naye ubhuti la ngiyezwa yethi ulimele, and into engiyithanda kakhulu futhi-ke uphakamani le ukuthi akhulume nje iqiniso wabe sobala nethoni yakhe-ke uphakamani iyatshengisa ukuthi lukhona usizo aselitholile in terms of i-therapy.